Sahamba naye saya kunanya amanzi angaphandle eyolanda naye amandla akhe ukuze ngiyacabanga ma ukuthi wathi mebuya wabona ekhaya kwanoshintsho isonto lagcwala. Hhayi ngoba laligcwaliswa ukuthi ubaba wala ekhaya wahamba wayothwala ukuze isonto bese umkhovu and lapha ugalela umnyaka ukuthi emva kweminyaka emingaka emva kwa-20 years lento wawuyithathile iyaphela. Ngiyabingelela mbukele ekhaya igama lami nguLondiwe Nxumalo aka uMazwide. Sakwamukela ke nawe lapho uhlelo lwethu esithi Mzansi Reality Stories Life After Dark. Uhlelo lwethu ke lu-sponsored by EasyBet. Namhlanje ke angihleli ngedwa njengenjwayelo, angisoze ngihambe ngedwa. Namhlanje ke ngihambe ngedwa ngihleli lana noSisi Nontobeko e-studio. Sisi Nontobeko siyakubingelela. Yebo sawona sisi. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Welcome to Mzansi Reality Stories. Ngiyacela ke sana sami ukuthi ake usibeke esithombeni ukuthi uSisi Nontobeko kubani. Igama nguNontobeko kaBiyela, ngihlala kaBhikamasu, ngikholelela kaMasu. Ngafunda amabanga phansi e-16. Nganyukela, ngafunda phezulu eMzuvela. Okay. Ngiyacela ukuthi usichazele ukuthi yini le ethe nje uma uyihlalele ekhaya yathi ngiyababhalela nami kaMzansi Reality Stories. Thina udaba lakho, thina story sakho. Ukubhala la ekhaya ngibhale ngobaba owahamba wathatha lento kumazwe angaphandle. Ake usibeke esithombeni sinabele nje ukuthi uthatha lento yini lento kwenzakalani. So ekukhuleni kwethu sikhule sihlala nobaba ebuncaneni bethu. Sikhule emndenini obungekho right. Ekhaya kunesonto laseZiyoni. So kunesonto besikhula siwumndeni omningi ngoba benginabafowethu abawu-6 nabodadewethu abathathu. Okay. Mase kuba ubaba kuba uma. So ekuhlaleni kwethu ubaba sikhule sisonta eZayoni ekhaya evula isonto egarage. So bese abantwana bebekhonza. Okay. Or noma besibuye sibe yingane ehluphayo kodwa ebeyithanda isonto bekhaya bekusonto. Lesonto bekugcwala khona bebeza awumakhelwane kugcwala esontweni kumnandi sisakhula. Kwesinye isikhathi noma umnikelo ubukhona ubungekho enough ngoba emnikelweni obukhona besikwazi ukulala sidlile. Abantu omakhelwane bengathathi entweni bengasebenzi abanye. So noma besebenza bebengenawo amandla ngoba noma umnikelo ukhona bebenikela mhlawumbe ngabo 10 rand, 25, ngo-2 rand ngamashumi. So ekwazi ukuthi lokho sikwazi ukuthenga ukudla endlini silale sidlile. Okunye bengingakwazi ukukwenza ubaba ngoba amasenti abewathola bemancane kakhulu. So sakhula sifunda, ngifunda eMzuvela, ngafunda nje ngithe sengika grade 8 ka standard 8 ngayeka isikole ngoba ngibona ekhaya isimo ebesingakhona noma kusonto vele bengingane engakuthandi inkonzo. Yes bekholwa bengilomntwana obewuhlupho obengathandi ukusonto obehamba ezimekusonto abuya aphuma ebusuku anyamalala. Okay. So ekambeni kwami ngihlupha kanjalo baba yesi ubaba bengishaya ngoba bengingane bengezwe kunalezi ezinye. So ngibuye ngihambele ngiyoyiphuzela umntwana oyiphuzela. So kodwa kwesinye isikhathi ngiye esontweni nethukele ngikhona ngikhathalele ngihambe ngisontweni yosonto. Kodwa singekho right kahle ngoba
obungenza ngenze konke lokhu isimo besenzeka ekhaya. Ngoba ubuthi mawucela into kubaba athi akanamali. Athi uyabona nje ukuthi imali ayikho mntanami. And nalabo abanye abafundayo nezingane lezi ingane uthi ziya esikoleni ekseni. Esinye isikhathi zihamba ingadlile. Kwesinye isikhathi abanazo izicathulo, uthola isicathulo seyigugile, sebehamba ngeenyawo kwesinye isikhathi mhlambe kuze kudabuke abanye omakhelwane abaseceleni uthola ukuthi sebebapha izimpahla. Uma besiphe izimpahla, besiphe kwesinye isikhathi balethe ukudla. Ngoba ibandla esonto ibandla kungekho umnikelo omkhulu. So belingelikhulu belincane. Sothi kwaqala ke siloke kusontwa befika omakhelwane mhlawumbe ngelinye ilanga uma alethe impuphu mhlawumbe ngelinye ilanga alethe rice mhlawumbe ngelinye ilanga kodwa ngelinye ilanga sike silale nje ngikabishi kuphele nje isonto noma kuphele 2 weeks siphila ikabishi nobhontshisi sizisisho lelanga sithathe sithi hayi ngeke phela thina ekhaya sikhathele uphonsi nobhontshisi alasho bathi ayintanami uzolunga ngelinye ilanga bekezelani yabona nobabweni akasebenzi and la ekhaya akusebenzi umuntu akekho umuntu osebenzayo so lokho okuncane nikutholayo bongani kona hayi nangempela lihambe isonto kube kusontwe likhulu isonto aze ubaba avule isonto eyaJay ezansi ukuthi wathola indawo nje ukuthi akwazi ukwakha wakha nje ngothayela kuyinkonzo nje so wakha ngothayela bese sihlaze njalo sihamba sesontweni noma bekungagcwali khona kodwa umnikelo lo mncane bese uthola obukwazi ukuthi silale sidlile endlini noma abantu benikela ngalawo elilanga mhlawumbe uthola sikuyanikelwa ilanga kunikelwa mhlawumbe ngelilanga umuntu unikela ngo20 rand mhlawumbe ngo10 rand mhlawumbe ngo30 rand mhlawumbe uthole ngelilanga mhlawumbe endapha sithole kube mhlawumbe 200 rand so siloke sikhula kanjalo sihamba kusontwa hayi kuze kufike namanye amabandla uma kugudi kwenzeke kufike amanye amabandla akwezinye indawo ngoba babo besaziwa kufike amabandla kwezinye indawo kube mnandi kugcwale uthole lo mnikelo kodwa nawo ongatheni ongakwazi ukwenza something ngoba uma kugcwele and ninikela nabefundisi nababandla abanye asuke efikile leyo mali iyahlukaniswa kuhlukaniselwa abefundisi abasuke bekhona naye baba akuthole lokuncane akutholayo okwazi ukuthi ke endlini sikwazi ukulala sidlile mhlawumbe ngoDisemba asithengele into zokugqoka athengele izingane lezi ezinye ezikhulayo ingubo zokugqoka impahla ukuthi zibe izinhle mekuKhisimusi naleyo grocery encane mekuDisemba mhla uzoyibeka imali mhlawumbe ngoDisemba athola leyo grocery encane kuhambe wahamba ubaba kwafika inkonzo eyanqamula abazalwane kuba kwathi kuvukwa asasa epaki kwase kukhona itende so abantu esontweni besebenokufika sebebancane bengasezi la esontweni lasekhaya abantu sebezwe ngetende elisha elifikile ngomfundisi owenza imanga kulelo sonto so uma enza imanga umfundisi hamba nami nami ngelilanga ngahamba ngaya khona ngoba ngifuna ukuyobona izimanga ezenzekayo okay kugcwala ke kugcwala imoto kugcwala abantu kufika abantu abasuka kude ngeimoto eziphezulu ngoba uma baba ephuma baba ube umuntu obengenamoto obehambela ngeenyawo mesontweni suthi ngoba leli sonto beliseduze kwasekhaya yena sisonto wavula inkonzo kaJay ezansi wathola nje indawo wavula isonto wakha nje itende so bekungamuphathi kahle lokho ubaba so umebona la kuleli sonto ngendlela ekugcwala ngayo and
isonto labantu abasindisiwe ndikudlala nanengoma. Kanti thina ekhaya sikhole nje kuyizayuni, siyisonto lezayuni. So uma kuyizayoni siyisonto lezayoni, uma kufika leli sonto leli tende kugcwala, uthola abantu beyakhona, nami ngelinye ilanga ngaze ngantshontsha ngaya khona ngoba ngifuna ukuyobona ukuthi yini le ngaka. Hhayi nangempela nje angifika mako kuba mnandi, nami ngize ngingayi esontweni lakithi ngoba kwakuba mnandi shame. Lahlala nje isonto kwaphela 2 weeks, limnandi nje inkonzo, kumnandi nje zibuya. Suthi ngoba ubaba esontweni lakhe lalingasagcwali, bengasekho abantu, bengasezi futhi abantu ngoba besanganiswe yisonto elafika futhi ladlula, bahamba futhi itende laya kwenye indawo. So sabuya nami ngabuyela enkonzweni yasekhaya ngoba vele bengumntwana obeyihlupheka obezingenele isonto uma ethanda futhi ezithandela. So wahamba ubaba wakhusulwa esikhundleni, wayewumfundisi wakhusulwa wawumbhishobhi. So ekukhusulweni kwakhe mebizwa kwamanye amabandla, siphuma sihamba siya kwamanye amabandla, ubenesudi eyodwa ebimnyama nkosami abezifakela yona, uzibone ukuthi ayi la engathi ayi umfundisi akusahambi kahle, kodwa nje phela abantu bengeke beze besho ngoba bayalazi usizi laba. Kodwa uma siya kwamanye amasonto emakhulu kunamabandla amakhulu, khona bekuwabuhlungu mobona ubaba wakho ngoba abefundisi abanye ngendlela ebebegqoka ngayo basezayoni. Ubona ubaba wakhe nejazi lakhe elikhulu elihlaza, ulibona ukuthi inkosi yami hayi seliphelelwe nawe ushadini. Kodwa-ke ubaba bengesiye lowo muntu. Ekugcineni ubaba wagcina esephithanelwa yikhanda, esewumuntu osehlanya singasazi. Etholakala emgaqweni ehamba nqunu, kwesinye isikhathi etholakala emasimini abantu, elima ngezandla, simlande simbuyise endlini. Sekuwumuntu osegadwa, sihlala naye simgada. Elinye ilanga ubaba wavele shuthi owayemgadile shuthi waphuma esaphumele ngaphandle, mebuya ubaba akasekho. Ila ahamba khona esingaphendanga saze samthola, esingazi ukuthi wayaphi, washonaphi. Samfuna singazi ukuthi washonaphi. Kwaqhamuka omunye ubaba owafika, hayi lo baba ezafike abingelele, angene endlini abingelele, hayi sivume kahle. Asho ukuthi uzobheka umfundisi Biyela, hayi asho ma ukuthi umfundisi uBiyela akekho, wahamba simazi ukuthi washonaphi. Masethi lo baba hayi bengithi ngizobheka inkonzo ukuthi isiyadlondlobala yangakanani, ngoba wangibuza ukuthi njengoba isonto lami ligcwala kangaka ngenza ngani. Shuthu ubaba ngamchazela ukuthi hayi ngayahamba ngaya kwamazwe angaphandle ngayofuna amandla, lamandla engawathola ingakho isonto lami beligcwala ngale ndlela beligcwala ngayo, kufika nezimoto. Ubaba shuthi wacela ukuthi naye uyathanda ukuthi isonto lakhe likhule, naye abe namabandla nakwamanye ama-branch nakwezinye indawo, likhule isonto linyuke. Shuthi asho lo baba ukuthi hayi wangicela wakhuluma nami ngamthatha. Hayi nangempela sahamba njengoba sahamba naye saya kulanya amanzi angaphandle, eyolanda naye amandla akhe, ukuze ngiyacabanga ma ukuthi wathi mebuya wabona ekhaya kwanoshintsho, isonto lagcwala. Hhayi ngoba laligcwaliswa ukuthi ubaba wala ekhaya wahamba wayothwala ukuze isonto bese umkhovu. And lapha uqalela umnyaka ukuthi emva kweminyaka emingaka, emva kwa-20 years, lento wawuyithathile iyaphela.
ngoba iminyaka okalelwa yona iyaphela. Suthi-ke njengoba nimbona ubaba la ekhaya engasekho, sekuhambe kwahamba bese kufike isikhathi sakhe. Njengoba nimfuna angeke nize nisamthola kuwalahle. Sesibuza ukuthi-ke ithambo lakhe lona ukuthi usaphila noma washo ukuthi hayi akasekho lowo muntu, washona la ashona khona, la ungazi khona la. Njengoba sekuphela iminyaka emingaka usamfuna, angeke usamthola ngoba vele wahamba. Ilokho okusenze kwakuhlungu ekutholeni manje ekugcineni ukuthi ubaba kanti wahamba walanda lento sihleli la ekhaya sithi kanti sihleli nobaba usenzela izinto kuhle, kanti sihleli nomkhofu. Ubaba waphenduka umkhofu owakuyiwona into eyayisebenza la ekhaya. Sithi thina siphila si-right ekhaya sekunayo yonke into, kanti cha lutho. Selokhu ahamba asiphindanga saze samthola namanje. Sisamfuna noma sisilazi iqiniso ukuthi kwenzakalani ngaye. Engeke sakwazi nokubuya nethambo lakhe singalazi ukuthi laphelela kuphi noma la ekhona usaphila noma akasaphili asazi. Siyabonga kakhulu sisitobeka ukuthi usibeke esithombeni ngodaba lakho ukuthi kwenzakalani, and ibhlungu kakhulu indaba yakho. Siyaxolisa kakhulu kandlulele khona wena nomndeni wakho kuze kube manje. Ngiyacela nje ukubuza ukuthi njengoba ukhuluma ngendaba yokuthi sekunesikhathi washona ngokusho kababa lo enixoxela, so ngamanye amazwi kuze kube manje nagcina ningasakwazanga ukumthola ubaba nangamngcwaba. Kunthili kuze manje asikaze size simthole, asikaze size simngcwabe ukuthi kulapho afela khona kukuphi, ngoba akekho waziyo, kodwa siyazi khona ukuthi washona suthi. Okay. Ibandla lona nenze njani nagcina nikwazi ukuligcina liqhubeke noma emva kokunyamalala kwakhe engasatholakala nalo mhlawumbe lavele lawa izinto zashintsha? Laphela ibandla, lavele nje laphela ngoba kubantu ngendlela ababe sebekhuluma ngazo, izinto ababezisho, abantu bebengasizi esontweni lasekhaya. Okay. Bebengasizi. Laphela kanjalo nje isonto lama kanjalo until kwafika omunye ubaba osontayo wacela ukuthi cela simnike indawo ongcono azivulele lakhe ibandla. Senza nje sanika omunye ubaba ngoba lasekhaya isonto laphela. Okay, into esizoyenza siwuMzansi Reality Stories, sizothatha wena nomndeni wakho sinixhumanise nama-professional therapist esisebenzisana kanye nawo ukuze nizothola ukululekwa ngomqondo, nithole into ekuthiwa i-closure, nithole i-counselling ukuze nizokwazi ukuba ne-closure, niphole ngaphakathi emoyeni yeni, ngoba I understand ukuthi into esiyidlulile lesiyenzekile kuphela nedinga i-healing. Uma wakho udinga i-healing nomndeni wakho udinga i-healing. Number 2, into esizoyenza sisose ama-details onke nama-details akababa ukuthi umuntu unjani, obukeka kanjani, bese siyazama ukuthi sisebenzise our resources, sixhumane nabantu singakwazi ukuxhumana nabo basilekelele ukuthenini sithole ukuthi waya kuliphi izwe, mhlambe akekho yena unolwazi ukuthi mhlambe ngasamathambo akhe ebekuphi le ndawo ukuze nani nizokwazi ukuthi nimfihle ngesizotha ubaba. All right. Sibonga kakhulu nje nokuthi ufike uhlelo lethu sichazele. Mbukeli lapha ekhaya uyabona ukuthi sekufike leso sikhathi leso la uhlelo lethu khona seluphela khona, kodwa ngaphambi kokuthi liphele ngicela ukugcizelela nokukhumbuza ukuthi uhlelo lethu lu-sponsored by u-EasyBet. Uma ufuna nje ukuba ingxenye ka-EasyBet, use our promo code okuMzansi 50 bese laphaya uyajoyina-ke ube ingxenye yakho, bazokunika R50 bese uba ingxenye ye-betting. Number 2, silaphana ku-YouTube. Uma usibheka uyafica epagini lethu uzofika ubheka uMzansi Reality Stories. Uma ufika khona ufika ulike, usubscribe ukuze uzokwazi ukubona zonke izinto zethu ezumzansi Reality Stories. Ungakhohlwa-ke na ku-Facebook sikhona, na ku-TikTok siyatholakala, usilike yonke indawo, usifollowe. As for me, uMazwide, sekuyiso leso sikhathi sokuthi let me love you and leave you. Danko.